Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelo weNdobane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili. Kuyintokozo kakhulu kuba nawe mfowethu osasijoyinaka ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Kuzokhumbuleka mbukelo othandekayo ukuthi ke osukwini la izolo kuye kwavela umuzi laphana ke wakamshovo mbukelo othandekayo laphana kuhlelo kaMthandini uShuni kaMaskandi. Masikhuluma ngomshovo ke mbukelo othandekayo sikhuluma ngalo mfowethu lona ombonayo lapha escreenini sakho njengamanje oyigida ngoma laphana kuMthandini mbukelo othandekayo obuye ecule laphana ke eqenjini elaziwa ngomacekeceke mbukelo othandekayo. Abantu abaningi ke enkundleni zokuxhumana mbukelo othandekayo baye bagxeka laphana ke uRound obonakale laphana ke kaMshovo mbukelo othandekayo obonakala sengazathi ke wakhiwe ngendlela engagcolisi mabebuka laphana ke indlela uMshovo aqoka ngayo laphana mbukelo othandekayo bathi ke akufanele ngabe kubo kukanjena mbukelo othandekayo. Umculo kaMaskandi owaziwa ngelikanje emnyama mbukelo othandekayo udume kakhulu laphana enkundleni zokuxhumana ezaziwa ngoTikTok mbukelo othandekayo. Usephumele obala ke waveza umbono wakhe mayelana lodaba ake uze ukuthi ngabe unje emnyama utheni. Mina ngiyanezwa bafethu ngiceka uMshovo umfoka gazi ngekubo. Yanezwa izinto enikhulumayo. Kodwa nginesiqiniseko sokuthi phakathi kwenu akekho wazi ukuthi uMshovo uhola malini. Nginesiqiniseko ukuthi phakathi kwenu anilazi iphakethe likaMshovo ukuthi livuza kangakanani futhi lixega kangakanani, liqine kangakanani futhi. Ngokwempahla angazi nimehlulela kanjani ngokwempahla uMshovo nibe nimazi kahle ukuthi uhamba nenye inkampani ezithe ukuthi xaxa la kwezomculo uMthandeni umfo waManqele phela uyinkampani uManqele nikukhumbule lokho okuwukuthi uMshovo bayagqokizwa kuthiwa thatha miqoka vele nami ngizoqoka ngihlale ngimuhle kodwa lokho akuchaza ukuthi kufaka imali engenza ukuthi ngiyenze into ekhaya angifuni ukumkhulumela ukuthi ngiyabaza ubuhlungu bokuthi ifike imali uyifica ukuthi ifikela kwezinye izinkinga ayikwazi ukwenza lezi ezokuthi mina ngenze lento engiyifisayo mhlasimbe inkinga yami leyo kodwa into yami enkulu ibhekela kulomfana lo othola izinqe ibheke phezulu namehla ahlala endwezile ngathi unondindwa esesuthu utshwala bamahala wena Mthandeni ngempela ungumdidi wena the only thing okude kuyona ukunya lento yenza kulomfana ukunya lokho engakuhlekela njena ngoba ukuncengile kodwa amasimba lento uhlekisa ngaye phambi kwezibuka ukuhlekisa ngayo lo mfana lento yenzile na body masimba nje lento yenzile uyakuhlekela phela naye ngoba ukuncengile nalabo abanye bazohleka bekuhlekela ngoba kuncengile yithuphethe ehleka le mfana le yazidumphunga ehleka le mfana ngenxa yento yenzekile wena Mthandeni usiduphunga ngempela na body ngempela ngifuna uqaba mangu isiduphunga masimba nje lento yenzile leyo uhlekisa ngomunye hayi fofo man ngiyazi ukuthi akundaba zami lezi ayifune mina ngiyazi futhi ukuthi mhlambe ngingathola ezinye inhlamba ngaphe kwalento kodwa bhuti wami angikwazanga ukuthula wenza nje ukuthi ngiyabaza ubuhlungu bokuzama ukwenza into enhle kodwa ubone ukuthi yonke imali efika ifikela kwezinye inkinga ukugqoka ube muhla kusho ukuthi unemali ukugqoka kwenzeka yinomi kanjani abanye abantu bayaboleka impahla begqoke kodwa ngikho lapho nanokuthi ke nje impilweni baculi mina ngilandelele kakhulu ngayibona ngathi umsangano le bayifyuka abacula abaphumelele more especially kuMaskandi abanezinto zabo zangempela most yeni niphila ngeinto zabantu so wona Mthandeni lamasimba wenze kulomfana ubukise ngaye phambi kwabantu bebuka kodwa ngoba uyena naye uzolokho ebhizi ndweza lamehla akhe amakhulu ekulandela ngemumva ubumxhaphaza ubhekile nawo namanyala bhuti ngicikile lanto yenzile udoti nje ses wisilima ngempela futhi hayi kwaze kwanzima mbukelo othandekayo ake ngizwe uvo lakho lapha kwi-comment section ukuthi wena ngabe uthini manje lolu daba bese ngithi mina nani asibona nini ngokuzayo.